Vuka wethu siyasebenza 24/7. Siyasebenza 24/7. Njengamanje eNingizimu Afrika sekuningi okwenzakalile kwenzakala kwezomhlaba. Sibonile ke kwenzeka emazweni omhlaba, sabona ama crisis enzeka kuTanzania, sabona ubaba uJacob Zuma evakashele kwelase Burkina Faso, saphinde sabona futhi ke kulelizwe ngempela ke kusungulwa ama commissioner abalekile elabhekene khona nendaba yobugebengu obenzeka ngqo lapha kuma crisis head committee kanye nemadlanga commission eqondene ngqo nomhla ka6 kuJuly, lapho umkhonyazi khona aveza ngokusobala ukuthi izwe lethu akuselone lethu, sekwelo Brian Mohotsi lo wade edubula ekuthukwidubula bese kuzoba no Kurt Mohlala. Zonke lezo zinto lezi ezenzakalayo eNingizimu Afrika ngizobe ngikhuluma ngazo ngekusasa, okuhlanganisa nako zonke izimo ezithinta obaba uSenzo Mchunu nobaba uBhekicele nazo zonke izimo. Ngizokhuluma nazo ke njengomongameli waMabhinqa. Kusasa lokusayo ngo7 ntambama ziyakhala. Bese ngiphinde futhi ngithinta udaba olubalekile oluthinta indlunkulu kaZulu yonke jikelele, ngoba njengamanje siyazi ukuthi emveni kokunethezeka kwabantu isikhathi eside kakhulu 50 years indlongo mbane evukudla amadoda uBetshane phuma esiqewini ephethe kwenzekile ukuthi uZulu uyithole unethezekile kakhulu esandleni somntwana ophinda ngene kanye nesikadlongo mbane. Njengamanje umlando uyaphinda, uvukile ilembe, uvukile uShaka sezakakhona, siqala ukusha senza ukusha, siyakhala. Ngiyazi ke ukuthi mangabe ke kushintsha isikhathi somlando kuba khona ukukhala nokugedla kwabazinyo, kuba khona ukujabula kwenkosi yakwaMncu ebekiwe, kube khona ukudumala kwabakhwanazi njengoba kwenzekile ngonaseMatuba. So bese sihlaziya konke lokho ukuthi kusho ukuthini kumiphi futhi yini efanele yenzeke. Phinde futhi sikhulume nangodaba oluthinta ubukhosi bakwaNtombela. Konke lokho siphinde futhi siqinisekise ukuthi siyayichaza, siyayijulela indaba kaBhambatha ukaMancinza, ummeli uSizondi obekwe njengenkosi, ukuthi konke lokho kwenzeka kanjani. Siyacela kanganza ukuthi ningaphuthelwa kungizo online njengomongameli waMabhinqa wona ukuthi isipilo samabandla wonke sekuyisikhathi sokuthi ngiyihlaziye izinto, ngoba ngiyiphathele imini umongameli waMabhinqa, imini futhi umongameli walelizwe. Ziyakhala manje ongaboni isitutha.